awazi uBrown. Hayi lutho baba. And usazolisebenzisa ke shem. Yabo njengoba ungilethele le show. Yabo njengoba ungilethele le show, usazolisebenzisa lelo condom. Usazolisebenzisa for 5 years zonke. Ngobani? Ngobani? Ngoba ucabangi la yakho, ucabangi la. Ngicabanga ukuthini? Ufana ngenze njani? Ukuba uyacanga ngabe ukhulume nami endlini. Ngoba ngihlezi ngikhuluma nawe. Ukuba uyacabanga ngabe ukhulume nami endlini. Ngizela ngoba ngizocimba usisi. Inqondo isebenza. Uyahlanya ngidakela wena manje. Uba udakela. Uyangibhedela ke. Uyangibhedela. Asikho isidingo Uyangishayela wena. Njola. Uyangibhedela. Konke manje uyithole manje. Uyangibhedela. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani endaweni zonke lapho nisibukela khona. Uhlelo esilungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, igama lami ngingodlala Matifano, also known as the next biggest thing in South Africa. Mawukuthi uyaqala ukubukela njengamanje into right, subscribe, ulike, uphinde futhi ushare the channel yakhe kubizwa ngokuthi Umjolo Show. Mhlawumbe unenkinga ezithi umjolo, email ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. As ngihlala phansi, isikhathi sokuthi ngikukhumbuze ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBets. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is UMJOLO. Yona promo code leyo oyisebenzisayo each and every time ubetha using their websites noma ubetha futhi using their app. Uyazi ke thina ukuthi sidume ngani? Sidume ngokulungisa yona leyo mpahla. Indaba zabantu ababili siyangena siba besithathu. Senze isiqiniseko sokuthi noma ngabe yini abakuyona noma ababhekene nayo siyakwazi ukuthi sibalekelele. Mntaka baba sawubona. Sawubona futhi. Siyaphila cha. Siyaphila futhi. Siyaphila mfethu. Siyajabula ukuthi usithembe uzela kuthini uzokhuluma nathi namhlanje ngodaba lakho. Asiqale nje ngokuthi uyibike mfethu ubalo sina namhlanje. Hayi igama lami nguNhlanhla Bakandlela. Nhlanhla. Siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje Mfokandlela. Yini ekubeka la mfethu namhlanje? Into engibeka la ukuthi umuntu engizwana naye siyalokhuza siyatohoza sobabili kodwa mina bengiholile ngiyawukhipha umholo and futhi iphini yami uyayazi kepha yena angiyazi iphini yakhe and umholo akawukhiphi yabo akawukhiphi kodwa sisebenza kahle sina sobabili so kusetshenziswa imali yakho sisebenzisa imali yami yakhe ayisebenzi yakho. So mhlambe njengoba ingasebenzi yakhe imali zikhona ke izinto obona ukuthi uyazenza njengoba imali yena ingasebenzi. Engakusho nje bhuti ngoba sisabantu nje esiphilisana kahle abasengichazela ukuthi siyatohoza sitohoza sebenza umsebenzi okahle yena uhola imali engaphezulu kweyami yemina ngihola encane yabo kodwa kusebenze yami mina ngifuna ukuthola ukuthi yindaba kusebenza imali yami ekubeni kodwa sisebenza kahle kodwa ekugcineni usebenza ngithola imali enkulu ngithola imali encane. Okay, no mhlambe njengoba umlethela namhlanje uke wazama ukuhlala naye phansi nayikhuluma le ndaba? Sesazama walode shona le nale agcina sengibona ukuthi sigcina sisibekana izandla asengithatha isinqumo sokuthi angize khona la ku show mhlawumbe ngithola uxazululo ukuthi axazuleka kanjani inkinga engibhekene nayo. Asikhulume ngalomuntu esifazane mfethu umuntu onjani mhlawumbe uma ungasichazela nje ngaye ezisingamazi so ipersonality yakho umuntu esifazane onjani? Into engachaza umuntu oright umuntu nje oright okwazi ukucommunicate nomunye umuntu yabo ucela usizo akusiza yabo kanjalo akusiza nje kahle into eziningi ezuza la kwisho yini that we are hoping to achieve ngokumletha la ukuthi nibambisane 50-50 kuzinezinto enizenzayo nanokuthi aje ukuthi imali kumele isebenze kunina nobabili ingasebenzi mhlawumbe kusebenza imali yakho kuphela. Engifuna ukuthi ube 50-50 bengabe ngikhipha mina nawe uyakhipha yabo sikuthi siyalekelelana yabo siyalekelelana kahle kahle yabo ingabe mina engihamba phambili yena sale ngemuva yabo manje ngizongatholi kahle ilokhuzana ukuthi yindaba kusebenza imali yami eyakhe ingasebenzi njengoba ufuna nilekelelane nihlala ndawonye niqashe ndawonye yebo sihlala ndawonye indlama so ukhokhela irent uthenga ukudla yonke into yonke into yani
Mfethu kulungile. Somlando umama simbeke la sizwe ukuthi uzothini uready ukukhuluma naye. Yebo anginankinga. Njengoba ulizwa-ke iqhawe lithi ready ukukhuluma nomama likhathele ukuthi zonke izinto zenziwe yilona. Lifuna bahambe 50-50 bahlangane phakathi nendawo because bobabili bayasebenza and okuworse umama ungathi itoho lakhe elingcono kakhulu kunelababa kodwa umfowethu yena uthola imali encane then yena uyazi ukuthi uthola imali enkulu kodwa imali esebenza kakhulu eyakho bafo. Ungabusandawo-ke hlala la ukhona esiyolanda umama simbeke la sizwe ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Ungahlala khona la sithi. Okay, ngiyabonga. Unjani mama? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Siyabonga nje ukuthi uhloniphe uze la mesithi uyadingeka. Ubuso baziyo lobo. Umuntu wakhe impela. Usibhaleleke ngoba ufuna ukuthi nizoxoxa la phambi kwethu. Mhlawumbe mengingakubuza nje wena ubafo personality yakho mazi njengomuntu onjani? Unhlanhla umuntu ongikhombisa uthando nenhlonipho ngaso sonke isikhathi and sesiqhubile nje isikhathi eside sibambisene lapho nalapho nje. Ngiyayithanda-ke leyo ukubambisana because manje uqeda ukukhuluma ngokubambisana kanti vele into ekulethe la ukuthi unhlanhla ubone ngazi ukuthi ukubambisana ne-understanding between nina ayikho ngaleyo ndlela. Ngendlela mhlawumbe wena obuka ngayo kukhona nokubambisana phakathi kwenu? Sinakho ukubambisana nje. Kukhona. Noma ngisho noma ukhona izinto ekhona siyakwazi ukuxoxa yabo sibonisana. Okay. Namhlanje njengoba ekulethe la unhlanhla ingoba ukhethe thina ukuthi mhlambe sizolungisa indaba yenu yothando. Ngokujwayelekile unako mhlawumbe ukuthi indaba zenu afaka abanye abantu ukuthi abafike bazonilekelela for instance a family member noma abangani uthi uyezwa indaba zenu zoba uthi mhlawumbe sezingenwa abangani noma uyaqala manje ukuthi afake umuntu ongekho phakathi kwenu? Uyaqala bandla. Into eqalayo. Okay. Nhlanhla ngoba usekhona umama awumchazela ukuthi yini ekwenza wamletha la kwishow namhlanje. Mbali. Into edala ukuthi kulethe kule show namhlanje. Ingoba ngifuna silungise inkinga lengibhekene nayo. Ayinginokuthula. Ayinginokucula okuright. Nje esiqhubha ngayo empelweni. Mbali uyazi ukuthi siyasebenza mina nawe sobabili. Sisebenza umsebenzi omuhle kakhulu osezingeni eliphezulu. Yabo manje mina bengiholeli mina engikhipha imali and iphini yami uyayazi nekhadi lami ehlala kwena imali yakhe angiyazi phelela nephini yakhe angiyazi. Uqonda ukuthi ungibizele yonke le ndlela wenhlanhla. Ungibizele yonke le ndlela uthi uzokhuluma indaba uthi ufuna ukwazi iphini yami. Ngifuna ukuyazi phela. Kanti mina ngaphoqa yini uthi wena ungitshela iphini yakho ngoba wena owangitshela. Ngithi uyizwe lento kuthiwa u50-50. U50-50 wani? 50-50. 50-50 wani? Wena uhola imali enkulu. Hayibo ungazongibhedela uthi ngihola imali enkulu hlangana naphi? Hola 7,000 mina ngol 5,000. Awusenayo iphini yakho khona? Nginayo. Hayibo ungazongibhedela ungazongihlanyela wena. Ngihlanyela ngani manje? Hayibo nemhlola yami. Benzeni? Waphela ngifuna ngibuza into engifuna ukuyazi ukuthi kwenzakalani indaba wenze njalo. Kwenzakalani? Kanti ngiphoqelekile ngoba imali yami isetshenzwe mina. Nawu nemali yakho esebenza akithi. Ngiyasebenza phela. But wena uhola imali engcono mina kuneyami. Manje lokho kukuthinta phi? Kuyangihlukumeza. Ngoba mina ngiyakhokha le rent, ngikhokhela amanzi, ngikhokhela ugesi, ngiphinde ngithenge igross, ngiphinde ngilungise nawe ikhanda. Umzimba wonke nje uqobo kusukela phansi uyakhanda. Nami yami ngiyisebenzisa for ukwenza idingo zami. Iziphi lezo idingo engazazi? Uhlala naphi nedingo zami wena? Ngithi nawe unazo ezakhe idingo. Iziphi? Angithi nawe unazo ezakhe idingo. Ngina asumpela kodwa sifuna sibe sihloniphane 50-50. Angithi nami ngiphoqa ukuthi edingweni zakho ukuthi ungazenza. Angiphoqi vele angiphoqi. Nami imali yami ngiyisebenzisa edingweni zami. So musulokho ungibuza indaba zokuthi ngiyenzani this and that eyami isetshenzwe mina ngamandla ami. But wena sisawubona mhlawumbe ukubambisana kubalekile phakathi kwenu. Awuboni ukuthi cause yena uyakwenzela ungacelanga noma mhlawumbe kumele umsize ngenye indlela. For instance ubafo Shade wathi imali ayiholayo ayikho nkulu ngaleyo ndlela but uyakwazi ukuthi anakekele wena unekhaya futhi lo muntu mhlawumbe kunemali akumele ayihambise ekhaya but ugcina mhlawumbe engasakwazi ukwenza lokho ngoba manje yonke imali kufanele iphelele kuwena. At the same time akayazi yakho ukuthi yakho u5,000 akuyona imali enkulu yabo umholo wakhe lo 5,000 wondla wena
urent endlini, uyakunakekela futhi wenza izinto eziningi. Wena ngo-7,000 wenzani? Wena bhuti ngicela ukubuza unayo yini intombi noma uma wengane thizeni omnikezayo imali? Nginayo intombi yami, but intombi yami mina iya-understand yabo, siya-understandana. Like ayikhangezi, ayilindele kumina ukuthi ngenzani, ngingenzi ini, siyahlangabezana halfway. Nama ngikhangezi kuyena, uyena oletha kumina, nama ngikhangezi. But siyahlangabezana, esikushoyo ukuthi nawe kumele uhlangabezane nomuntu wakho. Yilo-ke yonke emlethe la ukuthi ufuna nihlangabezane nimithane halfway, kubo 50-50. Mekuwukuthi yena uyayikhokha irent, thenga ukudla wena. Uyawukhokhela nje ya lento engifuna yile Kudlalwa ngami la. lento engifuna yile Nje impela la. lento engifuna yile Ngami baba nje la. lento engifuna 50-50 Nami ngithi ngenza idingo zami 50-50. ngemali. Nami nginomndeni wami. Nami nginomndeni wami. nami nginomndeni hayi umndeni wenamndeni yabo, naye unomndeni wakhe. So kumele Shuthi akubo buka 7,000 to 5,000 7,000 yabo usuwazi imali zami wena. Usuwazi imali zami wena. yabo imanga wembali yakhumbula uthi mina nawe sinyonyaka sithandana sesizela ku 2 years and wangithembisa ingane Ngathi kuyanyukela. Ngathi kuyanyukela she. yini enyukelayo Lonto lo ikhuluma yethu asekamereni. Bungeke usikhuluma ekamereni nokungiletha le show yakhe ephupheni. phela ngoba ngize la ingoba ngizocela usizo Bona basizoba enkingeni zabo. Nathi mengabe silidinga usizo siya ebantwini. bayaya ebantwini Naye uzala ngizela ngoba ukusizakala. ngidinga usizo Yabo. Hayi cha shem. Hayi ngidinga usizo ngoba ngize la ngivelele namhlanje. Uvelele yini? Ngivelele straight. Yini evelele? Hayi ngivelele. yini ekuvelele mbali Uzwani bethu khona usuku lobumnyama ilo la namhlanje lobumnyama. Imphendule phela ubafu ukuthi kwenzakalani. Yabo, abe ne-ID ukuthi wena beni right wamthembisa umntwana. But lo mntwana futhi manje maseyitshela ukuthi ayike siyamenza akasenziwa manje. Uyazi indaba yomntwana uthi indaba. Siyasebenza sobabili. Uzohlala noba lo mntwana. siyasebenza impela Uzohlala nobani lo mntwana. uyaqashwa umuntu Ubani lo muntu lo mthembe kangaka ubona ukuthi angakade. baningi abantu lemnyango Hayi cha shuthi awazi lutho wena ngempela. akekho uma wakho Awazi kini ukuthi khona abantu abatshontsha ingane. akekho uma wakho kini Uma uyayigulela uma. akekho ukhulu wakho Ukhulu wami naye bayayigulela. osisi bakho bona Osisi bami Omzala. bayakhansela nabo. Ubona ukuthi bangahlala bagadane nezingane zabo. Bona Unawo abangayiphansi. umndeni yena. Unawo umndeni. Mhlawumbe bakhona abantu kuba Nginawo bangakwazi umndeni. ukugada ingane. Ayakaze ayikhuluma indaba yomndeni wakhe. Mhlawumbe uyawusaba. Mhlawumbe mfethu wena njengoba sofuna ingane nombali, ubona ifuture yini? Ubona ikusasa, ubona kuyena umuntu wakho lo ngathi ubambelele kuyena. ya bafo ngiyabona kanjalo kodwa manje uyancaka lombali ngoba siyasebenza ukuthi yini le ezohlula ukuthi siqashe izingane sithola umuntu ozosigadela yona yabo Uyamuzwa lekho khuluma indaba yomuntu ozomqashela. Ayikhuluma indaba yomndeni wakhe. Suthi uyawusaba. Uyazi ukuthi ayikhuluma. Usaba kanjani? Mhlawumbe mfethu yini enza uzofuna ukuqashelwa umuntu ozogada ingane bekhona ekhaya. Awubathembi mhlawumbe ukuthi bangahlala kahle nengane yakho noma mhlawumbe ekhaya nikho right ngaleyo ndlela ukuthi anithembani nodwa because I don't think ukuthi ngaze kuqashwe umuntu wangaphandle bekhona abantu ekhaya bangahlala nengane. You have your sisters abangakugadela, you have mhlawumbe umama ukhulwe ongabe ukhulwe ngane. Yabo. So yini indaba uzofuna ukuthi uqashe umuntu? ngoba phela manje fanele ngiqashe umuntu ngoba siyasebenza siyasebenza ekhaya bakhona impela yabo ekhaya baba abantu abahlezi bebhisi yabo manje ngeke ngikwazi ukuhlupha abazali ngabe siqashe umuntu agada ingane ukuze ibe right. Okay, mhlawumbe umbuzo kufanele niyibuze wona before nibe nomntwana. Ni ready ukuba abazali.
Because naku kuba umzali mfethu kuza nama-responsibilities amaningi kabi, yabo? Khona abantu mfethu ababe abazali isikhathi singakafiki. Khona abantu ababe abazali bengaqondile. Khona abantu ababa abazali ngamaphutha. Khona umuntu othola ukuthi uzithola manje usewuma wengane noma ubaba wengane, but ubengaqondile ukuthi abe nengane. Ngenxa yezimo eziningi. Nina nike nahlala-ke phasi nobabili. Ngiyezwa ukuthi uyasho ukuthi washo wathi ufuna umntwana. But ukuhlala phasi nobabili nibheka ama-responsibilities okuza nomntwana. The reason why ngikubuza lo mbuzo ingoba kuyimanje nisabanga umholo wenu ey'ntweni ekumele niyibheke endlini. How much more umthwalo eniwulethayo sekukhona ngisho umntwana? Ma-ke bafo. Nomtsheli. Uyabona esinonyaka sithandana nombali. Sekuyele eminyakeni wesibili. Sisebenzisa ikhondo. Yabo. Sisebenzisa ikhondo. So manje uyangixaka. Yabo. Ngibuza ukuthi ingane yani. Okay, so wena mfethu ufuna ungitshela ukuthi eminyakeni ewu2 unomuntu asithi unyaka mhlambe nezinyanga kodwa kuyele eminyakeni ewu2 shotala. Yeah. Awazi uBrown. Hayi lutho baba. And usazolisebenzisa-ke shem. Yabo njengoba ungilethele le show. Yabo njengoba ungilethele le show. Usazolisebenzisa lelo condom. Usazolisebenzisa for 5 years zonke. Ngobani? Ngobani? Ngoba ucabangi la yakho, ucabangi la. Ngicabanga ukuthini? Uyacabanga njani? Ukuba uyacanga ngabe ukhulume nami endlini. Ngoba ngihlezi ngikhuluma nawe. Ukuba uyacabanga ngabe ukhulume nami endlini. Ngithi ngizela ngoba ngizodinga usizo. Ingqondo isebenza. Uyahlanya ngidakela wena manje. Uba udakela. Uyangibhedela-ke. Uyangibhedela. Asikho isidingo Uyangishayela wena. Uyangibhedela. Kodwa manje uyithole manje. Ngikulela nawe. Angazi kancane phela. Utshela mina lokho. Oh, ngikancane wena. Hayi cha, shothi awungazi. Angikwazi ukuthini? Angithola kabi. Ngizwa ngendaba. Wakandlela mina sibongo. Bafethu. Ongazi kahle mina. Bafethu. Ngihlela kayi-1. Bafethu. Wangibuza. Awangijwayela kabi wena. Asisile ukuzolwa la sizolungisa le nkinga enibhekene. Thatha kancane lo baba. Kulungile mfethu. Sisi ngicela ningathathani kancane, ngicela nihloniphane zithandane. Mina yabo njengoba ngikhona lapha kaSikwenu angizeli ukuthwani ukuzophehla udweshu, but ngizolungisa ubudlelwane benu nendlela ekumele nenze ngayo ibudget ezabantu abasebenzayo. So sis uBafo njengoba engekho happy ngendlela owenza ngayo, uyimisele yini wena ukuthi nikwazi ukubambisana endlini nenze izinto ngendlela eright, noma wena uzibona uright ngokuthi wena umholo wakho owakho ubheka wena nomndeni wakho, umfowethu akayibonela anihlangani halfway? Hayi ngisazokucabanga kahle ngoba kwamanje ngisanokudini isangicikile lento. Uyazi nawe umuntu mudiniwe ugcine udecide into kanti udecide wrong. But wena awukuboni ukubaleka kwalento esikhuluma ngayo, ukubaleka kokubumbana nokubambisana. Ngiyakuzwa ukubambisana kwakho, ngiyakuzwa into eshoyo. Ngiyezwa. And okunye mhlambe respect noma ngabe kuthiwa mfethu ni kunjani? Yeah. Yini nihamba phezulu kwayo ninokungaboni ngasolenye, ayikho into ebaleka okudlula i-respect kwi-relationship. Nihloniphane nibheke indlela enikhuluma ngayo. Uma ukuthi uyabona ukuthi awukho ready ukukhuluma leso sikhathi, urelax ukhuluma so-right because you'll end up ukhipha amagama ongaqondile ukuwakhipha nezinto ade ungaqondile ukuzisho. Understand umuntu wakho. Mfethu lo muntu usube nayo isikhathi esiningi kuyophela unyaka wesibili manje. Surely usuyama-understand, usuyakwazi ukubona ukuthi yini ayithandayo, yini angayithandi, yabo? Usuyakwazi ukumbona ukuthi menje u-right, menje akekho right. So i-communication, kube khona i-communication between nina nobabili. Because kungenzeka nawe mfethu ukuthi ujaha ukuza la, mhlawumbe wena ubuyibona uyi-provide endlini, ungakazi usibone isidingo sokuthi uhlale phansi nomama nikhulume nobabili nisho ukuthi into yenu awukho happy ngo-1 no-2 no-3. Iyakenzeka into kanjalo, mhlawumbe wahlala naye phansi nayikhuluma leyo. Sasa yikhuluma baba. Nangabona ngaso le. Ngabona. Asengidecide ukuthi ngize kula. So uyabona ukuthi ziningi kanjani izinto ezilekhayo kwi-relationship yenu. I-understanding, you're not understanding each other. I-communication is bad, bad i-communication yenu nobabili. And also okunye ngikubonayo i-respect, indlela enikhuluma ngayo nobabili as lovers. Nanokuthi nje mfethu usuneminyaka ewu2 ufuqwa ngecondom. 2 wonke baba. 2 wonke. Yezwa lona. 2 wonke. Wena bafu ngavuma wena. So nje Kanti ufuna nibe mngaki? Ungavuma nje wena. ufuna inyama enyameni. Inyama enyameni. Ufuna inyama Lingene nje. Akangihlonipheke. Aye kwenza lo dot awenza ahambe engibukisa nabantu. Aqala ngihloniphi.
so njengoba nize la khona ushintsho elizoba khona phakathi kwenu. Hayi ngizobona ngayo ukuthi uyashintsha yini mina. But lezi zinto Ngoba ayicelayo manje emva lento kade yenza la eyongibiza la sekukhona nje nokungamthembi. Ngizombona ukuthi uqhubeka kanjani. Ngithembi kanjani. awumthembe kanjani umuntu wakhe. Njobe seqala efaka abantu empilweni zethu. Fana ngenze njani? Nje seqala efaka abantu empilweni Ngenze zethu. njani? Ngoba phela ngicela usizo. Ngaze ngani ukuthi sisatha mhlambe nakusasa uzophinda afaka omunye umuntu. Hlezi ngicela usizo. Ngizela ngoba Nakusasa ngicela mhlambe uzofaka usizo. omunye umuntu. La kodwa beke usizo olright olidingakalayo yabo kunezinto la Ileyo kuphela. ehe Yabo. Ileyo kuphela nje. Akucelani. Sibambisane. Yabo. Qhubeka impilo. Yabo. Ngabo khona oshona le khona oshona le. Sibambisane. hambani ngendlela eyodwa Ngendlela eyodwa. because nento eyodwa. Sinto eyodwa. Hayi ngizozama ukuhamba naye. Kodwa ngizombona ukuthi direction yakhe iyangamaphi. Mfethu uthembisa ukuthi uzozama hopefully ngeke azame uzokwenza because iloko okubalekile ukuthi nenze ngokubambisana sibone ukuthi inqubekela phambili khona yini. Uyamthemba umuntu wakho uthi angakwenza lokho noma mhlawumbe uyitshela ukuthi ukhulunyiswa amakhamera. Ngiyamthemba. Uyamthemba. Ngiyamthemba. Sis wenza ungazami dadewethu. Yebo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yebo. Nawe mhlawumbe uney'nkinga ezisinto umjolo uyas-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. You wanna advertise with us, umjoloshow@gmail.com. Ufuna mina as your DJ or MC, special appearances, dlala matifane@gmail.com. Noma ngabe kephi siyafika. Ungasilandela nasey'nkundleni zokuxhumana. We do have ipage kusele kancane lishaya 1 million. Asikashaya kambe 1 million lapha ku-Facebook. Kusele kancane kodwa sishaya 1 million. Hambe uyosearcha-ke ipage lethu umjolo. Ungakwazi nokungibamba on socials dlala matifana. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Siyabonga.